Njani Thando? Ngiyaphila, njani njani? Ngiyaphila, zithini iy'ndaba ongiphathele zona? Oh ba, uthi ngihlalele phansi le ndawo ngoba ngiyabona ukuthi hhayi inzima. Bekubanga leli qala lakaMkhize angasalwa amadoda nje. Hayi bo, ngenxa nje yentombazane. Mngani ubani ongaqale leliyageza lakaZulu uyibonalo ngizomthola leya. Hayi mngani, sisele nhlanhla. And vele-ke leya ntombazane ingumaqomo ihambe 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 ishiye iyathatha iyashiya iyathatha iyashiya nalo wakude. Vele wena Thando uhleba ngami mengingekho. Uthini Thando mina? No service. Sacazelana. Into ecazelana bengitshela umngane niyixoku uyiphiciphici. Ngikubonile ukuthi njani. Ngani wrong lento oyisho komunye? Kokukhuluma elikhulu ngiphiciphici mathanda izinto zabacatha ngibona ngale nto yenza kusipha izolo. Ngenzeni? Awuyibona ngani ukuthi wenzeni kusipha? Khohlwa ngeze ungithole, khohlwa sisi, khohlwa nje ungazami. Ngathi ngingafaka leya ntombazane. Into yakho hayibo kabi nje lana ngifo nje loya ngizokushaya ukwaba ungabheki ngitshele. Anga sisi, Uzwe kahle impela. Nikahle nina noba-two. Wena amahle la usifice sihleli kahle ngephisi. Yazi ngicela usihambele. Okay, yazi nifuna iphisi? Alright. Ngani ulamule ngoba sekushawe mina. Hawu mngani. Yini mngani? Uthi ngiyohamba ngiyobheka indoda yami ngishile. Hawu sibahle. SK, ngahlala nawe phansi. Ngakutshela ngahlukana nale ngane. Wena noma wengane yakho okuthandayo. Phathi ngenze njani uma inhliziyo ifuna yena? Manje awusho. Noma ubusuzwamukela uma ucabange yena uyakuthanda. Ya uyangithanda yena ukuthi kosangifihlela nje okwamanje. Ungamahle ukube bekuthanda bezohlala nawe akubekezelele. Uma sikhuluma iqiniso, akekho umuntu wesifazane ongahlala nomuntu onengane. Lo muntu ubanjwe inkanuko nje kuphela, nekhandana nje liqinile. Lalela bafo, umuntu wesifazane uyaqoma kaningi, kodwa kuvamisile ukuthi athande kaningi. Mina ngithi ngiyeke. Manje sekwanele ngezenzo. Khumbula, uphilile engekho namanje usangaphila engekho. Ngiyeke. Hey, imali mfethu. Yazi lokhu sehamba la ngiyazibuza ukuthi unjani nje ebusweni. Mfethu. Yazi mfethu izolo mfethu ngithathe i-break up no-Amahle. Hayi bo mfethu, uyasangana yini? Eh mfethu Amahle vele mfethu bengithathile. Hayi mfethu i-break up vele into yakade ngangiyifuna ukuze ngizoyithola mina. Hayi okay. Kwase kwenzakalani ebusweni? Hayi khululeka boy, hayi relax izinto ey'ncane lezo. Mfethu iphi intombi yakho vele? Hayi mfethu. Yo madoda mtheni. Correct mfethu. Hayi bafethu ngiphuma kusibahle la ubheka. Imali uyamuzwa lo mjidi uthini mfethu? Uthi phuma Hayi uyaphupha lo hey. Unawo lo mqondo wakhe vele. Uyadlala lo mfethu. Lo mjidi uyadlala lo. Uyadlala lo. Hey bafethu ngize ngambamba kanje. Uyayibona lentwana yenzani? Sisitabani, bungithi ufuna ungiqabule, uyahlanya wena. Ya ngiyambamba mfethu umjidi. Hawu mfethu, wanje manje ebusweni. Ayibona mfethu kade ngimbuza lo mjidi lo. Kahleni. Liphi le khekhe olitomolile lapha selile? Sini vele sipantwana. Awuphenzi iziphi le nyoni zikukinyile kanje? Angingahle manje ngizobe nginitshele. Sitshele manje. Yabona. Sithandwa sami. Sithandwa sami. Sithandwa sami. Bamphemba nasompisi. Ngithi ngixolise ukufika late. Sengaphazamiseka ekhaya. Ngikuphathele nazi izimbali. Eyokuqala eyesethembile kanye neyesibili yothandela ngonaphakade. Okay, ngiyakuxolela mntwana. Akekho omunye onothando olunjena. Uwe wedwa sithandwa sami enhliziyweni. Mama ngiyakuthanda yazi. Ngiyakuthanda, ngikuthanda. Yimina lokho. Ngiyadlala. Hayi usho kumina ngempela. Usho kumina ngempela. Yazi mina ngisakushaya manje. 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 Uma sumamatheka.